bakhona bayahlupha lokho phela umthakathi bafike bekhulume uma usubaphendula bethe ukuthi thina endlunkulu njalo asikaze sikuzwe lokho. Yini bafuna ukulawula yonke into, bafuna ukulawula yonke into, bafuna nje yonke into kuthiwa nje bona uphakela umthakathi, umngani womgibe mina nginitshela uphakela umthakathi. Uphakela umthakathi into engingayizwa ngaye mina, ayikho into engakhulunywa uphakela umthakathi. Phela bekhumbula ukuthi unayo inhlonipho eyintweni ezithize but thina ngesincenge labantu sibancengela igama lokuthi ngoba silokhu sithi iqhawe lethu liyahlonipha ngoba bebona bamncengi bayedelela sebebuyisa lo msangano wabo ufuna ukulawula ukhuzani bemtshela ukuthi akakhulume ini ngasikhathini zona lokhu umthandeni ngalokuba yi-army shower nokuba yihlathi kwakhe wangena ku live kadubula la esineka amazinyo la waze ubiza ukhuzani ngesitabane basineka amazinyo nabo laba bamlandelayo akekho noyedwa kubo laba ophakela umthakathi bakhona bayahlupha lokho phela umthakathi bafike bekhulume uma usubaphendula bethe ukuthi thina endlunkulu njalo asikaze sikuzwe lokho. Yini bafuna ukulawula yonke into, bafuna ukulawula yonke into, bafuna nje yonke into kuthiwa nje bona uphakela umthakathi, umngani womgibe mina nginitshela uphakela umthakathi. Uphakela umthakathi into engingayizwa ngaye mina, ayikho into engakhulunywa uphakela umthakathi mina ngiyilalele nengqondo kuthiwa yenza ingqondo, angeke ngize ngiyikhulume. Umngani womgibe nodubula, umngani uyi Red Nation kwayena, yonke into ayikhuluma uyikhuluma uyikhuluma njenge Red Nation, uhlala nabo uyafonelana nabo bayathumana nabo. Ayikho le kuphakela umthakathi kuthiwa izokwenza ingqondo. Yini ezingqondwana la kuphakela umthakathi kuthiwa nje izofika yenza isense uma seyikhulumile uphakela umthakathi. Ngoba into ayenza ukama intshebe nje kuphela kama isihluthu bese izohlala phambi kwekhamera azobona ukuthi kufuna kubuyiswa umuntu wenziwa. Yena uma efuna umuntu wenziwa akalande umuntu wenziwa azomshayela isiginci vele uthi ufuna ukukhipha ngonyaka ozayo. Akalande umuntu wenziwa amshayela isiginci aphume kithi aphume kukhuzani. Si right yazi bafethu nina kunomuntu okekhuluma ukweyisa nje nimyena. Ufalabo umsebenzi kuye ukudlala ukhuzana isiginci. Ufalabo kuyamzuzisa ukudlala ukhuzana isiginci. Ufalabo wasithatha isiginci kukhuzana umuntu yenziwa esiyekile even kwa album engayiqedile. Sekufuna manje lo falabo atshingoleni wenzeni ufalabo wone bani ngani? Utshingela ukuthi wenzeni yena utshingela ukuthini?